Yamazi umelusi umelusi yamazi baba wasu ziyamazi baba wasu kuyemosiula. Why kill this? One night filters. Paton. Kaba west. La one another way. What the hell? Okay, that's better. Is it? There you go. That's okay. Sunmoon. Oui. Oh, see. Oh, so sad. Yo, I can't do it now. Dumelang. Kgotsong bana beso le kae? Nkosi. Nkosi. Abo dumelang la imazon nabathundekin live yakho. Sanibona. Long time no see zithanda zami. Ngisanazi, ngisaziwa. Hey, batho. Ngiyaphila wesazi kunjani? I'm okay. How are you? Did PR schools want to gain experience in media? Can you assist? Experience in media? How so? What exactly do you mean by experience in media? How exactly do you need me to be of assistance? How are you dumelang? Batlo ba sa utlwe. How ka re dumelang? Sa hlola fela ke dumelang. Umthando kami uyakuthanda naye ukami ngicabanga. Helang bayis. Hi girl, hey, you're from Swaziland, mama. How are you there? I am well, thanks. How are you? Sangikhuluma ngalo isiZulu ngifisa ukuzama into engizoyenza. Hey sisikama, hey Pam. Guys, why nithi sisikama enganeni? Yazi into yini mina iyangixaka ngempela. Ngingane mina bayithi. Ngingane, I'm just a baby. Iy'ngane zase high school izona ekumele zithi sisikama. Not abantu abadala. Ngina-22. Like the way you work. I don't organize events. Mina nje ngisuke ngibiziwe to be part of the marketing team. Mhlampe by being like a promoter or by means of sharing ideas in the marketing team with the actual marketing team about strategical thinking and all of that. There's not much that I do. I'm never really part of ukubali phezulu. Mina lento la ngikhona, you see me at events and you see me busy doing things. It's not even about my qualification. Maskandi because yeah, maskandi. Mdala. Phela ngisho njalo ngithi ingane zase-high school phela zona zithi sisikama mfethu usuyafunda manje evasithi uzothi sisikama ingane noma uyasebenza uzothi sisikama kunini. Oh, you're unemployed but nje mfethu
So over 20 uzothi sisikhamu kumina. Does not make sense. Ngise kukuphila. Sethekwini. Akuthanda mina into okungakhona. Thank you so much. Yeah, I am learning, but yeah. Okwamanje. 22 and down, yeah. Are you also 22? Nice. Umuhle wish to meet you one day. You will meet me. Ngazi kuphi inkosi yami because Dumela ngibese ngithathisa umthando lo mfowethu. One love. My security, no, I don't need I don't need security, Drew. Thank you for the offer though. I don't need security. Because so you 3 times this year. Where? Ngiyaphila unjani impilo? Hayi amahle. Indaba nibe nama role model angenamali bafethu. Why? Ngizani? Canvas mother volume photos. Oh. Ke bua Sotho ke reng hobane ha ke bua Sesotho le re ke bua Zulu ha ke bua Zulu mpuisa Sesotho hape la bona hore le mfere ka ngaletsa e ka kelello ka heng ke hantle. Unjani yaphela kunjani? Come, hi, hey. You look tired, come. That's all I can say. Does Limit have an upcoming event or upcoming event in Jan? Of his? Not that I know of. But if Kulumangama gig, yes, he's booked. I think every weekend. Just need to call us afraid to greet you. You should have said hi. Because I know someone hey. Ooh, welcome, yebo. Welcome, love you all. Speaking any language you wanted. Yeah. Yeah, we'll do. Thank you. Love you too. Unjani yaphila kunjani she? So when I go sasane, hey. Le reng imali zoba nayo relax. Mana ke sikuphi manje ngisabona manje ke sengisuke ngascrolla kakhulu. Imali zoba nayo relax and I keep learning more kuba umgcineleni bonke abahleli bomcimbi. Is that the field I really wanna grow in? I'm not sure. Ntokazi yebo, I love you Ntombi Msuthu nami ngumSuthu, one love masithini. Can I ask, where do I get the Limit t-shirts? Guys, what am I doing? Texting I mean and telling lazy what is this Limit nala kaningi la ngemuva. Ngithenga zona cause lezi zami mina njengamanje ngibhekene nenkinga serious ne-supplier. Angifuni nokukhuluma ngayo nje because I even had to refund over 10 people because of that. Amina is Amina nkosi yami. A yabo A with the polo othi indodakazi kaLimit. Not lo indodakazi kaLimit. Lo esibiza ngendodakazi kaLimit. That one. If you keep consistent there, you'll go far. Here is not nice. Here is very tiring. Hello, Kamuhle, sisiyathandana nase Eastern Cape. Oh, ngiyanithanda nami but base Eastern Cape. There's a long way kuyo imicimbi kaMaskandi. Yeah, mhlambe there's a long way. Homecoming yami uzobe ukhona. Yebo, ngeza lapho. I'm coming. Sifune zakho sizolinda. Now frustrated. You are in good hands. Yes, I am, Shamband. Oh, Mqinela. Oh, Kuba. Abana. Thank you. Sukhuluma isiZulu esiqondile. Siyambonga Limit.
limit yazi awungamsukeli nkosi yami limit ngikhuluma no limit mina. What is going on between you and limit nazana kukanjani? Hey, this is not a story that I'm in the mood to tell because honestly I cannot keep telling the same story over and over again. What's her username? A with a bow. If you check my videos, there's a video la ngiphethe iletter khona ngifundela uLimit iletter ngithi reading a letter that A wrote to Limit. I tagged her kuleyo what's it called? I tagged her kuleyo video leyo. That's the girl. Uzombona nje. There's a video nje la ngikhele emotweni ngifundela uLimit incwadi and then ngiveza the way he reads it. And then Savela with another girl nje umncane. That's the girl ngithenga again ikhipha. Ngathi ufuna ukuyeka nje. Ngifuna ukuyeka ini. Angifuna ukuyeka nina ningiyekisayo. Oh. Nkosi. Did I get my phone? Guys, Uzolan was joking. Uzolan, he wasn't even joking, he was lying. For none of that happened by Gitinas and Katazing. Yeah. That's not the reason why I had deactivated my account on the last week. So, Namang Uzolan. Hey, come, hey. Where beats? And good I'm a promotion. Yeah, and good I'm a promotion. Oban man, she could me suit. Get over suit kiring. But I give us suit kiring. Hi, beautiful. Hey. I'll be the first to do what chum. You're confusing me now. I'm not kidding you. So, now we it's. Am I leaving KZN this year for real or was I joking? We plan, God decides for future. But what I know is that this is my final year. Go my academics, this is my final year at DUT. And yeah, we plan, God decides. If God decides that I'm gonna come back and continue with my studies or I'm gonna come back and work, then that will be God's plan. If Nakona God decides to I'm going back home, then I will go back home. We plan, God decides. And so anginamali bafowethu ngokwenzenjani Ncimbi asenginemali kahle masengi-rich ngizonishayela ilimit nala one-man show ngizomenzisa yona ngenkani. Have I been in Bloemfontein? Yes, a lot of times. I have an aunt there. Dumela Osi, hey, I love you. I mean your language. You know, I like everything about you. I love you too, Chomi. Ooh, just azamuhla awunamanga wala nixoxa ngicanga seHarrismith. Kanjani manje kanjani ningangidida mina. I'm saying I'll text you. Want to be a promoter too. There's no guy gonna team me no physics. Okay. Hi. Ngitshela Limit asenze umcimbi enkandla December. Ake nimtsheleni nani kuma-comment bafethu. Yazi mina ake nimtsheleni. Ayazi ngicela nimcele nibaningi. Awama-comment lawa uma ungafika ku-10 mhlawumbe. Uzobona naye ukuthi abantu bayefuna lento. Home is Harrismith, Free State. You're already working nje. Ngeke umenzi bakulahla. Na impilo inkinga zasemhlabeni anithatha serious. Umuhle kodwa mama ngiyabonga. And you're kind. Thank you. Guys, I've been saying ukuthi ekhaya kuseHarrismith Free State. Kimamela maskani kapila kakofela just because of you. Go rata mal. Ako rateng kofela maskani bana there's no other way. Mela uskam how are you? Kisha pujo.
Sicela eze ngokumanje lapho nkosami. Ubani eze lapha? Animtsheleni bafethu ngeke seniqalile futhi lento yini. How are you doing? Am I okay from the last time I was live? Am I well? Ask no questions here, no lies. Okay, I tell you today. No, not really. I'm cutting. I found the girl's account, but there's no details of how to order the t-shirts. Bakithi ngizothini ke indaba ka-Amina mina. Ngicela DM or please comment on one of her videos. She'll respond. Comment on the most recent video that she posted. Yeah, Keepers Got Limit. She'll respond. I think the t-shirts are 350 rand. Yeah, they are 350 rand. And then there was a delivery and I think you just add little Malay pics. I'm not sure. You look so tired. Are you okay? Ask no questions here, no lies. We are in Gqalisa. Gqalisa mhla 8, I mean. Ngiyafuna ukuya, but if by that time bese ngihambile, because I think ngizosheshe ngihambe mina. 8 November, I'm not sure. I want to go home. Funa ukuya ekhaya ngiyothatha amandla. Heshe, ubakhona the heshe nkosi yami. Heshe. Kamu hey, hela bese hey. Anginayo bawe ingane ngibaba. Akekho umuntu osiphethe nkosi yami, akekho umuntu osiphethe thina. We are just a group of people abazenzela izinto zabo individually. The reason why sizwana kangaka was because kwingoma kazwelonke we started working basifaka igroup eyodwa. It was we were njengoba mina noma sigananda besizwana kakhulu so-2 ngaleso sikhathi leso. Kwaba ukuthi we were put in a group yengoma kazwelonke kwangena oFezeka, Mashamasi, Lwazi, Makhumalo. And then that's how we became lento ukuthi sihlangene. But in all honesty, akho group ini kanjani no. Sabantu abasebenzelayo individually, but if you want us as a group, siyaya. Akekho umuntu osiphethe, akuyona into eformal. Kodwa mina senzela umcimbi. Ubani yani? First I do ihlile da stick into tsana. So le resmit. Hasika marwile ke tlokwana. I pray that you actually find a job here and guys nizongikhalisa yeke nje leyo ndaba. Okay, thank you. Yes, my love. Oh, guys in sense. Thank you to whoever was busy sending or smile biela. Thank you, chum. Homecoming amazing and continue with that small family you put there. What are we talking about? If you're talking about Ibandla, oh yes, I see. Yeah, forever bona kusam. Hey. Ujola that singer, I forgot his name. Awungeke bafethu ngeke niyabona ke. Oh, ngiyakuthanda malimit umuntu nenhlanhla love. La kunenhlanhla ndlelani. I hope awuyikhuluma ngalendlela ebhedayo lento yakho, but ngiyabonga. Umuhle, thank you. You are no longer friends with her. With who? I'm no longer friends with who? Jordan, no limit boring. Ew. Awungeke mina akusho uzobudla umjuluko wethu phela njengoba nangifana ufuna ukusirobha nkosi yami.
Ay, phuzela weso, hey. Hi, come hey. Sikuphuka kuphi? Yeah, nangiphuka kuphi? Ikhona email address. Hayi ngosami. Ikhona email address ngitwenhle. Hey bo, lo muntu. Umaskananda, we're still friends. Why? What makes you ask if we're no longer friends? Ngikhumbulile, ngiyabuya shem sithando sami. Ngiyabuya lapho eResmith soon. Uyini nolimit nala wena? Ayafethi ngeke hawu. Ha. You have a good heart, mama. Wonke umuntu odumile uyajabulela ukumbona wakhethu. I love you. Hayi ukuthi wonke umuntu odumile ngiyajabulela ukumbona, wonke umuntu usuke seduze kwami usuke ngijabulele nami ngaleso sikhathi nami ngiyajabulela ukumbona. It's not just about abantu abadumile. You don't determine inhliziyo yomuntu enhle ngokuthi ajabulela abantu abadumile kuphela. Siyabuya lathana sakhuluma sathethe. Siyakhuluma, we talk on Sprat. Ngifere nyana ufela. Wayephuzela ethutha namabhiya. Hela ngibayeso wakona umuntu. Thank you. Hello baby, hey, so you're at Harry Smith. Yes, kusekhaya lapho. Kusekhaya la. Akusekhaya la. Hey yamkela, hey mamnisi. Noma ngabe izindlu zodanga. Sifihla ini lesifihla mina ngicela namhlanje nje ningangibhuri kuzo zonke izinto ngicela ngangibhuri namhlanje futhi. Ngiyacela. Ngiyangibona nje ukuthi nje ngithi ngingena ku live ukuthi ngizophakamisa ispirit sami ngoba umoya wami vele phansi. Ngicela ngusukile. Here's a scam. I love with every fiber in me. Listen, I love you too. Abanga. Unda sisamkephela kunjani? Usubuya. Yeah? Usabuya eThekwini ngonyaka ozayo mama. Chabo. Igroup yethu uyijoyina kanjani uSeeStern Cape ngicela ukubuza. Sengiyibuzela lokho ke. Dana mondlovu yabazi okatshena bahle njengoba ngitshela, we are not formally working together, we just get along and happen to work the same job. So if namhlanje ngibhukiwe kwathathwa uFezeke kwathathwa uMaskananda kwashiwa uMashamasi kwashiwa uLwazi, the work continues. So mawuthi ufuna ukujoin igroup, I don't get it. Why ungekho rest my limit? Ngikuphi njengamanje? Where am I? Nenzani kanti no limit isitshele kade sibuzana. Ayo ngeke. Asenzi lutho no limit, siyazwana nje. Uyi-role model yami ngibukela kuwe sis. Ngani? Indaba usho kanjalo uboneni. I always hear this and I always get curious ukuthi umuntu mayithi ubukela kumina mhlambe usuke eboneni, like, because I remember as a young girl I always used to say ukuthi ngibukela who's this? Kubonang. I always used to say ngibukela kubonang. And then my first year, second year, ngangibukela kakhulu ku DJ Zinhle. Why? Because I believed ukuthi DJ Zinhle is very family orientated, very human, yabo, umuntu. So I always used to say that. So manje umuntu mazothi ubukela kumina, I always wonder nami ukuthi nibukela kumina ngobani, ngoba ngisho uthanda abaculi, that's nothing but
Pretoria ngithi maybe we can end up making events lapho ngiphuma khona. Okay, ngiyithanda thi ngifezela mgama shama samasikandala siyebo bakithi siyabonga. Thank you so much. Hello, ngiyakuthanda Bhanco. I love you too. Drunk people don't lie. Are you drunk? Are you telling me that you're drunk? I love you too. Why are you drunk on a Wednesday, Chum? Udliwa yini? Khuluma nambodla kumuluvo. What's up? We all have problems. We are all going through a lot. But why are you drinking on a Wednesday? Wambutla ngathi abafana badlala ngawo. Awungeke abasadlali ngami vele abanayo abasalitholi ithuba lokuthi baze badlale ngami. Babedlala ngami kakhulu ngisaphashile manje. Abafana ezinja. Hey, bakwenzani kusamba kuphuzisa ayi bafethu nangolozi. Abakuphuzisa on a Wednesday abafana. Kunjani Ntozi, ngiyaphila kunjani? You're so beautiful, love you. I love you too, thank you. Oh, pull me. Both of me. Kukhona somewhere around la emhlabeni ezweni bakithi. Lemza wami. I love you. Wish to meet up with you one day. Yeah, bakithi, I love you too. And listen, yabona mungaya kumenzi homecoming umhla 29 November uzongibona. Uphinde waya emcimbini kaKhuba umhla 8 November uzongibona. Uphinde waya nasemcimbini kaSiciko umhla 6. Is it 6 December? I think it's 6 December. Uzongibona. Ngiyaphuth mina. Yeah, I think after that it's chai manje ngicimba zamaskanda ke singeneni kwenye chapter bafethu impilo. Kuka usangani. Sawubona hey. Wayisibiza ngezinto, bakubiza ngezinja manje. Bakubiza ngenja. Mina sawubona hey, love you too. Akumina oyitheni izinto bengifunda icomment umuntu. Oh, that's what you're talking about. Thank you. What am I studying? Public relations and communication management. Vula, I wanna look at no. If I go back, I'm a fool. I met this guy today. You met him today? Usekuphuza utshwala on a Wednesday ngeke oh. Ngeke. How? Ngeke oh. Kushuthi wena according to wena next week ngabe usumithi ke ngendlela ispeed sakho sigijima ngayo. If ubekuphethe right kushuthi next week wena ubuzomitha and then the following week ukhale uthi akathumelanga umalume cut. I love you too. Sawubona hey. Uzawuyeka next year. Ngisho njalo after imicimbi leyo. Oh, nelokhuzana umhla 20 bakithi babuthokozana usibiziwe lapha noLundi. Ndisiya 20 December. Plugin. Akibogele udila ifakele plugin. You're so fluent in Zulu, thank you. Why did I deactivate my account lela langa? Why we got my event amaskand? Hey, bafethu. Hey. Kunzima. Harry Smith here in Cape Town is from Harry Smith Gama. I would ask about you just because I know you. Who is she? Oh, yeah, who is she? Good night, Gama. Good night, my love. Ngobani?
Is it a personal matter? No, it's not personal as per se, but then the thing with social media, and you'd be sharing in the would say, okay, this is how what made me feel, and then people take that thing and throw it in your face like sas. It's not personal as per se because it does into social media veil, and it gets overwhelming at times of it. Having to show up and continue being relevant to over 300,000 people is no child's play because I don't know her. And Harrismith ngihlala lapha neHarrismith ungangikwazi ungibuzela. Bengisathini? Bengisakhuluma ngani? Sam, please add me. No, not today, please. King J, yeah, Justice. Where na yena? Woo! Buya ngincane namhlanje. Futhi sengiba-right. Thank you. Hi Mimi. Let's see the character maskande kwala kancane. And I've thank you. Thank you. I'm making to China. Oh yeah. Having to deal with more than 300,000 people is no child's play, right? And having to send across a message to we won on this end, we won. You are sending across one message to 300,000 people, and how they receive it will always be different, which is okay. But yeah. Okay, I can tell before we figure it out. When it comes to this whole thing of content creation, umaskandi in kanjani, I'll start by saying ukuthi ukam is not stupid, guys. I'm a lot of things, but I'm not dumb. I understand. I'm very smart at that. I'm a very smart child, a very bright girl. So kulento social media and everything. There's a dream behind it, and not just the dream of being in front of the camera all the time. There's a broader dream that comes with number one Maskandi as a whole. I wanna evolve Maskandi so bad. I wanna see Maskandi growing so badly. And yes, I've done my baby steps, here and there, having so people engaged in Maskandi, having but okay. So, as I'm saying, that's the message that I'm trying to send across. I'm trying to send across a message, let's normalize ukuthi singabantu, right? We are people, and we are not let's not try to ukuthi sithi ubani umvenda, ubani umsuthu, ubani umtswana, ubani umzulu, ubani. We are people. We are people and we are black. Umaskandi is the one genre that tells the stories of a black man better than any other genre that I've ever listened to. Umaskandi, if I was to explain it in simple terms, it is the story of a black man. It is the day-to-day lives of a black man. By black man, I'm not just talking about males. I'm talking about black people as a whole. From the stories of Amakalo Baba to the stories of love, to the stories of to the stories of Ushwebile, to the stories of it's the story of a black person sharp. So mina as Intombi Msuthu ngimengala. There are three
over 300,000 people standing on the other side. Very different people, yabo. There's a message that I'm trying to put across, and there's a particular image of myself that I'm trying to show, right? Let's say 90%, 91% of the people who I'm trying to send the message to get it, you know. Abanye don't really get it, but they are on the right track. Yabo baya understand that. And then there's this 9% that is getting more and more poisonous to the 91 that already exists. To understand, they're getting more and more poisonous in a sense of which there's hate. I'll go straight to the point. There's hate. There is comments that really. Ama-comment afanaki ningangitsheli ukuthi nginganaki ama-comment ngoba ngizoxabana nani if nizonginika leyo nto leyo ngizoyisho leyo yabo leyo nto. Yabo khona nje leyo nzondo leyo bafethu that comes with being kule nto engiyona yabo leyo nto kunenzondo eningi that is unbearable that comes with le nto engiyona njengamanje. And futhi-ke kunzima ukuthi I'm only 22 and kunzima nokuthi ngibe mina completely, because I know that there are over 300,000 people watching me. I understand that. Angisakwazi nokuba nokwenza amaphutha. Nina once umuntu is in the public eye, you automatically delete i-element yobu-human kuyena. So I think I just got overwhelmed. Angifuni ukuqamba amanga, angifuni ukuthi ini kanjani. No, I just got overwhelmed. Ngizwe nje yonke lento isisinda sengibona ukuthi cha kunzima ngempela ukuqhubeka. And I'm glad ke Shembe ukuthi abafowethu, because ubhunu was on my neck, ubhunu bengihleli la. Ethi ngibuyise account. Uzolani was also one of the people who pushed me ukuthi ngibuyise account. And then ke khona lama followers anama number uthola ukuthi mhlawumbe umuntu be-skipper or something, and then bebe number yami. They were also very worried ukuthi hayibo ofezeka mngoma. They were sending me videos of because khona usiswenza ivideo lana ethi phela ngibayeza kanjani. So ngabona ukuthi shame yazi kahle kahle at the end of the day ke ngoba vele lento lena angisayenzeli mina cha. Ngiyabona ukuthi nobaningi abantu abamthandayo hela ngibayisa ukamu ke asimbekene eceleni, but baningi abantu abamthandayo hela ngibayisa. And Uzolani said ukuthi baningi futhi abantu ababukela kumina. So mina masengiyeka lento lena sengivele kushuthi ngiyithi labo bantu laba baye ukuphupha. So yeah, kodwa one day at a time bafethu ngizoba right mina. Ngi-right kahle kahle, angazi ukuthi wena ngizoba sengiright manje. Kwakuyilento yaleso sikhathi leso-ke. Sungazibulalela uthando, yini uthando, yini uthando. Awuyelele ma, yelele ma, awuyelele. Mhlawumbe noma ngizikhoyiselwa ukuthi ngizikhumbulele ibandla lami yazi bakithi. Angitshela uSibuka azobona ingane. Hlala eThekwini. I live in Durban. Awungeke ngi-explain leyo nto every day. Ikhipha ziyatholakala. Cha, kumina cha. Limit is not next to you, Kam. Limit is not next to me, manje Nkosi yami. Limit usefunani rest futhi manje Nkosi yami. Limit kanti bafethu uyangena la rest, ngene imbone yini evakashile ngene la rest yami. Ngingenile nje phakathi. Ngena mbona. Umntana mamzala ngisakwazi mfethu. Azoyilahla ingane. Hayi nathi.
Hi, come here. Ngiyakubona nje ukho right sis. Semhlabeni lana bafethu ingeke. So you're not Sotho, you're Zulu. Ke Mosotho. Ke Mosotho. So mawufuna uku-order speaker, skip order kuphi. Usi-order kumina but okwamanje mfethu okwamanje nje okwamanje angazi ngenzalani nge-supply yami bafethu. It's been so long iy'kibha zi-stock out. Abantu ba-order mfethu iy'kibha ezingakanani ey'ningi kanjani. Abantu base-Cape Town but bafuna iy'kibha zika-Limit ngoba uLimit uyeza ngomhla 8 November. Ngayo order ke bafaka imali kumina lapho angithi besishaya i-stock out last time. So now sengilokhu ngilindile-ke lapho ngeke bafethu for sure ngeke angazi ama-delay ase-factory akuphi but okwamanje nje azikho iy'kibha. Yebo sawubona manala Thembi he usithatha phezulu sase-KZN. Ngihlala e-KZN nje kanjani ukukhuluma isiZulu ngibuye ngihlala KwaZulu. Zulu sibenkari ngomZulu ayihlasho sekesihlwayethu serious. Guys, angazi kenzakalani ngomlomo wami hey. I don't know nkosi yami ukuthi kenzakalani ngomlomo wami. Akuyafundeka yazi bene-presentation nje namhlanje kuseni. Avele isingisi mina ngiyasazi. I know English. Asengikhuluma English serious lapha. Nama-professor. Oh. Nabo doctor bani. Yezwa leyo nto. Hayi doctor phela ngokwemedicine cha Bantu abafundile. Yayibo leyo nto. Hamba kahle esikoleni mfethu. Singaqeda nje manje mfethu kusele kancane. Ukuthi ngivalele qualification engivule ngomhla ngoFebruary 2023. Ntombi yomSuthu yebo sawubona. Confidence yakho yebo ngesingisi ngeke phela sakhokhelwa lesingisi ngesikhulumayo mina bafethu ngafunda nje lezi izikolo lezi ezishaya ngo-English first ezishaya ngo-English home language. Ngeke kuyincoma ukuthi ngazi English. Azami muhle ngiyabonga bakithi. Ngiyadlala ngangifunda eSintibale Primary School. Bakithi yamjona se-campus uselebha ngiyi-campus mina. Ngoba senza ama-practicals we have on kushuthi lesikhathi lesi sokwaziyo sifike ukuthi vele sisaba abantu abafunda online most of the time. Shini kusasa ngi-campus. Umzali wami bakithi ungilahlile. Yazi nje mfethu yazi. Waze wangilahla mzali. Ngiyakubona ucomment uthi my baby kodwa waze wangilahla. Ingane yakho. Angazi njengoba wazi ukuthi ngilahliwe nje la eThekwini anginamuntu. Ukuthi uthi angisurvive kanjani. Ngise-Cape Town ngifuna uku-order lezi za-Amina bafethu ze-350 because lezi zami nje yayi umuntu waLimit niyathanda ukubuka. Hi Hesuke Harrismith Free State. Hesuke Harrismith Free State. Yo ngikhona kaMudoni la. Uma njalo wena bathu bamlimi. Uma Sawubona Ntombi sawubona Ntombi hello. Kanjani kodwa nkosi yami mazana nowami. Ngimzali mfethu ngizofika ngizokubona ngazi ukuthi nini. But ngizoza. Angidubanga ekhaya mzali yazi umzali bafethu nje. Mina ngifika ekhaya wena usuku ungekho. Shoot. Ngiyafika nje ekhaya bengikhona nini. But bengikhona nje. Before bengikhona kodwa. Uqale nini ukuthanda umaskandi?
Hey, God, that's all time. Maskandi mfethu. Big Brother's open up price of voting. Gang survive. My personality is not that strong. Just got yourself in your family. Oh, follower. Welcome to the family. So when I do is hey. Ngicela ngifundise isipedi angisazi nami isipedi nkosi yami wazisutha hayi ayikho leyo nto futhi ebusuku hayi ivale leyo nkulumo mfethu sokhuluma ku-WhatsApp. Hey, come here. You just got yourself a new follower. I love, I like your teeth. Oh, thank you. I don't. Hello, come here. Thina saduma kahle. Manje bangani mama ningixoxele mangaqala mangaqala uku-create mhlawumbe i-content ethi ukuhluka kancane yabo kunaleyo kumemeza nje angibayese ubani umsindo. Ngoba vele nemicimbi ngibona ngathi sengizokwehlisa ukuyihamba. Yeah. Mengalokhuza bafethu ukuthi content yami angiyeki completely ke lena yokumemeza ngoba vele ngithi into yami vele angazi ngayo. Manje ke mase introduce okunye ke phela nina ave bafethu nina once ngaposta into engahlangene mhlawumbe no limit noma engahlangene nama artist or engahlangene nokumemeza kwami ngithi what ngaposta into ethu ukuthi mhlawumbe ebhekele ninani engage so mangathi manje ngi-introduce lo shuni wama lokhuzana hey ngi-introduce lo shuni wama mhlawumbe sisi-introduce lo shuni wama vlog yabo sithi sishaye leyo nto le yabo sithi yabo boma-day in my life boma-outfit of the day yabo le nto nizongisupport zithando zami ngoba nina ave nijikelana nina Niyachiyelana thina saduma kahle kwakungelula siqala kwakungelula kanjani kodwa sayiqala sokusupporta cha sisithanda lena yokumemeza awungeke bafethu kuyimanje speaker sami sifile akumemezeki ngizomemeza ngithini speaker sifile kuyimanje bafethu ngeke ngethanda impela nami leyo nto ngoba vele ngisuke ngi-enjoy ingoma yabo ngibayesa ulemsebabuti machelela awakhuphuka laleyo sengizeka yibona imizamo yakhe okay sengizeka yibona yayibona leyo nto leyo niyabona lo shuni manje ke guys I think futhi angikhuli. Yes, I'm growing in terms of followers. Ne-engagement. Dani ngenzalayo na kwi-engagement bafana bami. Mina bafana ngishaya abantu abashaya ngama-followers mhlawumbe mfethu gijima le go 700,000 ama-followers bafana. Ithi mayithi page likes noma ithi engagement. Afike ukami namazinyo 7 million. Afike mfana enjonjo ke mfana. Yabo hayi lapho nengiphethe ke. But now like sizokhula kanjani bro? Ngawe imali zangu ngithola wayina phi imali sisi? Wayina kuphi imali sisi wami? Mina naye bengisasho ke bafethu yabo. So manje guys sifuna like yabo i-content ezosikhulisa manje suhela ngibayisa bafethu ezo yabo. Khona nathi sisokazi ukuthi yabo. Ngithini bafana? Ngilahla ikhephe yami mina. Hayi zo yey uzoboshwa wenzani manje? Bathwela amazondo
bayale. Mina mawina kudown wami ngawa announce and awama mawina wakhe try mina kudown wami. Ayithola imali yabo so angikho sure ukuthi usisini ukhuluma ngani sisi wami. Bathwela amazundu, bathwela amazundu. Iyathandeka imali yento. Iyathandeka imali yento. Iyathandeka imali yento. Iyathandeka. Ayibona. Ukusebenza ngiyasebenza, ukusebenza ngiyasebenza. Hayi mina okhulume ngawo zwa amazinga ami baphendula mina. Ukusebenza ngiyasebenza, ukusebenza ngiyasebenza. Ulimit indawo yamagida ngoma I think uke waye address ukuthi already baningi. Bawu 12 laba abantu futhi amagida song awu 12 lapha nebandleni. But if ubona ukuthi mhlambe usafuna ukukhuluma naye ngicela ubum DM noma umbhalele email noma ubumtext. Mina nje afethu izinto ezithinta umsebenzi wami limit ngaleyo ndlela angithandi ukuyingena. Okwami ukupromote umculo wakhe ukumpromote naye as an individual ukudlula lokho cha. Ukusebenza ngiyasebenza, ukusebenza ngiyasebenza, ukusebenza ngiyasebenza, ukusebenza ngiyasebenza. Ngicela ukungitshela ungambuza kanjani umuntu ngento adalwe nayo ku-wrong and it's not fair, it's hurting. Guys, mina ukhuluma ngamazinyo amba yithi baxoleleni ngiyacela. It was just a joke. I threw around a mini joke. Scam, thank you. What's that, Momar? Kaska African. Ke African, ke qoqeleng. Ubudom nje ublema lento ibuzayo wemzukhona ngiyakudinga ukukhula yazi like ngiyarata ukuthi nna ke warata ngicela upromote brand yami faka imali uzobona guys siyasebenza lana ngimxoxeleni anitshele namahleli bamcimbi uthi siyasebenza la bafika ngiyacela umcini wami ningamfaki oh my gosh please ningamfaki ubaba umcineka le nkulumo le ayimfaki ubaba umcini baba uhamba yithi lana siyasebenza lana asidlali bahleli bamcimbini yasihlukumeza singama promoters but it's okay asikhola mina ngithanda ukukhuluma kakhulu vele ayiye faka imali uzobona awuye faka imali uzobona awuye faka imali uzobona sabe sishaya kanjena ke kulokhuzana awuye kwigcwalisa laphana ngoba phela angithi uyeza ukama umphela nimbonile awuye faka imali uzobona maningi ayibo awushikini ayubhiba yabe yowe ngiyantshela hayi amaningi hayibo yebo ngilocated kuphi Nkosi yami ngisekuphi la ngiseThekwini kodwa ke ngihlala eThekwini indaba sebefuna ukungibulala lokho nibuzile ukuthi ngihlala senifuna ukungibulala bafethu nifuna ukungibulala nisho uma wami hayibo nifuna ukungibulala my gosh they want to kill me sengathi ngahlangana imizamo yakho sengathi ngahlangana
Hey Sithando ga o rata re le Basotho ba Free State le nna ke le rata Basotho ba Free State lo utlwa a ngibona ukatsheni abengekho ukatsheni my love. I was not there. Hi Andile ngiyaphila kunjani zwelihle emzetnala yini nabo yesela ngiba isichawu mhlawumbe ngiyabonga kakhulu manje uthi when will you start doing vlogs yabo le era lengiyona njengamanje le cause yeah le era lengiyona njengamanje ngoba ungibona nginje mayiphela ngizoqala nama vlogs. I just came from watching your videos. I love you too. Uthini manje mntakwethu ngithini kanjani ufuna uzokubona nje live awungeke sengifuna ukungibulala nina uzongibona emcimbini nina ave ntshontshana hi my role model thank you seningitshontshile la senifonela ulimit nithi wena ngibayisa nala simbambile sifuna 7 million engazi umfana abantu uthenze njani ningidubule ke inkosi yami ngife useyoshawa nembeza impilo yakhe yonke ngoba ubengena 7 million naseningitshontshile ngithi cha futhi kodwa yini nomsangane ukukhuphayo akekho umuntu akekho umuntu okhuluma izinto ezingekho njengami emhlabeni. How do you order limit nala t-shirts? You DM me. Umenzi angizenzi ikhipha sikamenzi sithandwa sami. Angiyidayisi futhi. Cabanga. Bengizothi ngibukela ama movie too much kodwa nawe. Bafathi mina ngathi ongakhona ukubukela ama movie. Yazi mina my attention span. Angikhona ukubukela movie like I get irritated very quickly. Not irritated, I get distracted very easily. Angikwazi ukubukela movie ngisho series ke nkosi sami episode eyodwa kunzima ukuthi ngiqede because my attention ntontoni kamunjani ngidinga usizo lweni nomashamasa kwenze njani bhuti khuluma nathi sinomashamasa. Okay guys, sithando sami inkosi yebo my love ngivele ngizumeke mina nje ngitshela sengicabangele inkinga lapho ngibuya imovie kodwa sengicabanga ukuthi ubaba wami bambulala ngo-2007 cha futhi ngivele nguvale manje lo live azikho lezi zinto engikhulumayo ingoma angithandi ukuthi umuntu angikhokhele ukuthi ngipromote ingoma because ngithanda ukupromote ingoma ngoba vele ngiyithanda so the second ungikhokhela ukuthi ngipromote ingoma sengiyosaba nokusho ngoba ibheda phela ngoba imali khona ebulonto not noma ibheda noma ngingayithandi ebulonto ngoba imali so angithandi ukupromote ingoma yabo ingoma ama-iPhone iwasho ke ngipromote isidalo wayindaba vele isidm ezinpromote iwasho ni right yini ngikupromote mina nje yeah sengathi ngahlangana sikhuleke lutho uNkulunkulu azayibona ubuthongo lutho ke shem ngibona ngilive nje ngiyazazi ukuthi ngiyoze ngilala ngazi inkosi yami ngone series kune movie mina angikhoni do you watch those crime shows? No I don't. I do not. Into angiyibuka before I came Maskandi head because Maskandi yazi Maskandi head mina ngiyeke manje ukuthi uyangidistract nkosi yami
Like, it has become my entire personality, man. Ngicela promote ingoma kaBootcamp futhi sengithanda scam. Faka imali uzobona, faka imali uzobona, faka imali uzobona. Ngiyadlala ngizoyibuka ingoma. Uphulumisi nawe. Lala ntombi, ayibo. Angizeli bafowethu. Hayi kamu, hey, yena bayosi yeboom sibi. Wolam sibi. Yo, ngiyabonga mfethu une-account yakhe. Ngiyayithanda. Sisikamu ngiserazi yazi mbhemu. Yebo, nginami ngiserazi. Sikusize ngani noMashamazi? Sikusize ngani noMashamazi? Bathwela amazondo, bathwela amazondo. Iyathandeka imali yendoda. Iyathandeka imali yendoda. Uyangiqoma ntombi ngenkani, kubona nini? Wey! Ayi cha, kusho ukuthi awubasabi-ke labo bhuti labafana abaningane lezi insizwe ey'ningi ngithi obhuti bami, usho ukuthi awesabi sidala, usho ukuthi awesabi nje wena sidala. Abantu aba-more than 12, more than 15 ngithi obhuti ba awubasabi wena njengoba usho kanje. Ukusebenza ngiyasebenza, usebenza ngiyasebenza. Ukusebenza ngiyasebenza. Ukusebenza ngiyasebenza. Oh, before I became a Maskandi lover, I used to watch those podcasts that have conversations touching things such as gender equality. Well, they don't literally write lapho ukuthi gender equality. Like I used to watch mhlambe Penwell, although khuluma izinto ezibheke eceleni, but I used to watch him because he used to invite people who were very enlightening kuleya podcast. I used to watch Penwell. I used to watch Lelo Khuzana kaMacG, but I used to choose my episode. Like, it would depend ukuthi ubani. Yabo. I used to love Zola 7 a lot. Like, I would make sure ukuthi I search until I find. Ayibo, kimo liso lihlomphulayo. Yeah, I wasn't just kanjani. This isn't to talk about like I'm conversations that make you have a brighter perspective when it comes to like day-to-day living. Ukusebenza ngiyasebenza, usebenza ngiyasebenza. Ukusebenza ngiyasebenza. Ukusebenza ngiyasebenza. Ngibamba uyathandeka kodwa kamu, to be honest, and nami ngiyanithanda zithandwa zami shame. Kamu ngiyakuthanda yezwa and ekhaya bavelele uwena. Cabanga nami ngiyakuthanda, batshele ukuthi nami ngiyakuthanda. Ukusebenza ngiyasebenza. Buti wenze njani? Ngicela ulokhuze ungi-DM bakithi because mawuthi angeke ukwazi ukusholana mina angazi ngempela ukuthi ubhuti ubecela ukuthi ngimsize ngani njengamanje. Angazi. Ngicela ungi-DM bakithi. Ngoba ukusebenza. Hayibo mlomo wakho kanti Kimba, futhi have you seen ukuthi this is literally the 4th time njengamanje ngilokhu ngibhizi nomlomo la ngiyeka phela hawo. Ukusebenza ngiyasebenza. Ukusebenza ngiyasebenza. Ngibamba kubetha. Mudimu. Unento okwenza ne. Yeah. Nginento okwenza nesuthi ngithethela kamnandi isuthu. Kimsuthu hlela iqhotsa lami limi. Akuthi lo ngitsore ngimara ke Msuthu.
Next time bengicela ungi-invite uma uzongena ku-live. Ngiyakuthanda ukukubuka. Oh, bakithi. Thank you. Sozami. Eyami imali yangixaka ngokushabalala. Hamba mashabala iyathandeka imali yendo. Ubhimbelani Slima. Nami sengizingicana le ngoma. Yo, sabhimbi Slima, sabhimbi umfutho. Ke leyo ndawo. Lo mfana umfake ngisho kwiwall, niyajola straight. If kukuthi nina emjolweni wenu nenza izinto nijola neze nilahlekelwe ingqondo, nijola neze nifaka abantu kanje odongeni, nijola neze nifaka abantu kuma-pouch enu, nijola neze niposta abantu everyday ku-TikTok. Ningacabanga ukuthi nami nginjalo Nkosi yami. Mina angikho njalo emjolweni. Mina if wena unjalo ungangifaki mina angijoli ulimit uyiqhawe lami. Ngiyayithanda yini imali yendoda? Angithandi kwandoda ngicabanga ngafuna endoda eduze kwami ngi-right. Niyagoyisana yona ngeke. Iyathandeka imali yendoda. Uyangichaza kodwa uyangichaza nawe cabanga. Iyathandi sawubona he jalo ka Basotho KZN ga rata hampe. Mara batho lena le go hlanyetsa di-comment mo lena le go retsetsa mohlolo re sa utlwisising gape gore e tloga kae ga re le araba mona go qala o thiboka mo ba jang tsona ntho tse ke sa utlwaneng le tsona nna tseo. Ngafundiswa ubani isiZulu angazi ngasifunda nekusama. Ngoba ukusebenza ngiyasebenza ngiyasebenza. I love you babe, I love you too. Wazamuhle mama, thank you. When did I come back? It's been a while, yes. Angisakhumbuli. Ngabuya ngikhumbula ngazi if uyangifollowa kahle. Remember there was a day la sasiyodlala khona noSibuko. Ngabuya the day before that. Makazi ngeke manje ngiyenzani yabona ke. Ukusebenza ngiyasebenza. Ngibamba ubetha. Ngigeze ngamanzi. Ngizolugeza after la. Umuhle and uyathandeka ngifisela okuhle cause abamanazeli abantu. Thank you. Ngiyabonga. Hi Jomi. Bafethu lalelani-ke ngixoxeleni yabo mina next year sengibonile impilo yangibhedela kahle next year ngiyoba umrapper. Ngishaya amanye ama-bars. Ngizobe ngishaya amanye ama-bars. Bafethu nibasha yini la? Yini nibasha na? Kusami. Ngizobe ngishaya amanye ama-bars. Bo. Yabo lama-bars la afana nokuthi Nkosi yami. Angifuni ukucula maskandi ngifuna ukurapper mina. Yabo she threw Rama in my face. I call her Ramaphosa. Sengithathiwe cha ngithathwe yini angifune ukuthathwa ke ngixoxele weDaniel mngani wami angifune ukuthathwa mina ngoba weDaniel mngani wami babuye besanganele abafana weDaniel. Babuye besanganele weDaniel abafana mngani wami
size sicabanga ukuthi mhlambe ithina esisanganayo weDaniel. Ngiyayibona leyo nto. Bayasanganela weDaniel abafana, ngikutshela. Yo, how did I meet Limit now? Okay. Story is I tell the same story every day when I'm live, bro. It's tiring. But by means of social media, yeah, I'm meted through social media. Was I give me mama straight Daniel. Hi Thandazani team. Yeah, kwesabufa ngiya kwesabufa. Oh, pulling it now. Ngiya kwesabufa. Ngiya kwesabufa. Ngiya kwesabufa. Ngiya kwesabufa. Ngiya kwesabufa. Ngiya kwesabufa. Awubheke kuselenye dima. Ema. Awubheke ngiselenye dwa. Ema. Kumela kamuhe ama-application ase-UKZN asevulile. Ama-application ase-UKZN asevulile. Thank you for the plug. Me. Hayibo bathu bamudimo. Asas. Sengisele. Asithande sabona tasabona ila ngibayo simutonsa uthandazana kuthani empela. Sengisele. Sekusele mina ngedwa kubantwana. Uthi ma like Mama Shadi, we don't normalize it, but iyashiwo. But sisho mhlambe kwabantu abadala because ugogo ke Mama Shadiba. Ngikhona ke Mama Shadiba. Mina lokuthi uzodumela mina le sithubeni ukuthi Mama Shadiba umsuthu nawo uzongibiza ngoMama Shadiba. It's weird but bayakwenza. What's the meaning of that? I don't know. Trust me. Angazi ngizamile ukuyitranslate le nto ayiveli ngenzi sense nje. Sengisele. Sekusele mina ngedwa kubantwana baka mama. Sasibaningi nabafowethu buka namhlanje ingedwa wekufa namahloni thatha bonke. When how do you know so much Maskandi songs come? I listen to Maskandi. But I think those who have chilled with me know. Like Mangisi, I listen to Maskandi. I mean it in such a way yokuthi I don't even know ukuthi wenzala njengamanje kumapiano. Angazi angisawathanda amapiano. I don't enjoy amapiano anymore. Zikhona ke kodwa ingoma ezifew. Or 3-step. I don't mhlambe the type of music that I still enjoy is Afro pop yabo. Afro pop naledi appeal ilamaphutha sithandwa sami. Seba decided ukuyikhipha leyo ngoma noma sisayilindile namanje. Nalezi inhlungu sithandwa sami. Engizisezona zikwenza ufuna ukuhlukana nami. Yilamaphutha sithandwa sami. Please be my mother. Yay! I'm just a baby, Nkosi yami. Ngingayenzi leyo nto wemangingane.
Hey, look so stunning. Namang, but thank you. Ngiyadlala ngiyabonga. Hawe ma bazothi nginethuze ngiyadlala ngiyabonga. Ilamaphutha sithandwa sami. Nalezi nhlungu sithandwa sami. Engizisezwa ziwenza hlukana nami. Odali buye ekhaya. Buya Odali. Ngiyakukhumbula. Cause I wonder how my ex is doing. Like ukhona nomfana owadlala ngami like dead ass, like filthy, like ukudlala ngami serious yabo. Ngiyayibuza nje ukuthi like ukuphi kusami njani. Cause yabo kwathi mangiphuma kuyena nje uNkulunkulu wamsusa completely nje futhi phambi kwamehla ami. But like I wonder ukuthi like unjani nje. Ubhodli nje wami ke bo Sotho ke reng ho tletse mansolo ho live ke tse jwang ke bue hore e bo wena fela ya nkutlwang ba bang ba ska nkutlwa ya se ke ipotsa sa fela hore ke tse jwalo na ho betere jwang o tla tswa ke tla bo Sotho he e bo wena fela mmamela ngwana se bona ntho ba mpe ba tswe re sale re le babedi mpe e be video call e ska ba live e bona ntho. Odali buye ekhaya ubuya stand Odali buye ekhaya buya Odali ngiyakukhumbula thina sihlala sixabana njalo sithanda sami sibuza nimbuze ngapheli cha ubhodli nje akulona igama lakhe kodwa phela mangisuke ngikhuluma ngaye la ku live bami ngithi ulokhuzana ubhodli nje ngimqambe lona lo gama unjani sasami ngiyaphila kunjani uthando lethu mntana umuntu elinguna wololu nganthathe lo ngoma yami nibeka ku 2 million views lapha na ku YouTube mina before nginibhonya nonke ana mina ngithathe le ngoma yami nibeka ku 2 million views ngamanje lapho eThekwini udlala phi ibongo sami ngeke sefuna ukungibulala ngisaba wela ukuva intatheli animtshela phela lo bhutlona ukuthi leyo ngoma leyo ayicule live kayi1 ngisafuna ukumuza ngikazi ngamuzo eyicula ayicule nje kayi1 nje even if like enga perform ayicule nje yena live stage uthi ngisaba wela ukuba intatheli ngavele ngikhala guys ngitshele mina first time ngibona uBhutli Limited performer ngakhala shame but I think angifake lona likepisi ngilifake njengamanje ngavele ngakhala shame zehla inyembezi ngendlela ngingamemezi ngenze lutho ngimbuka nje mfethu zehla inyembezi ngithi hamba yithi shame finally lokhishilo lapha engoma bengakaphumi-ke uMahala bongakaphumi uMahala ngaleso sikhathi leso bengakaphumi ilokhuzana uvume kanjani futhi wayecula omawalawala kulethi amagushi nani ungasazi-ke mina ngifuna ngiculela acule intatheli kayi1 stage mhlawumbe ngizophinda ngifake mhlawumbe ne-depression le nginayo njengamanje izophela ngizokugcwalisa Friday ungoyi ayikho sure yazi besakhulumeka leyo ndaba leyo sizoza ngaliqhawe sizoza ngokukhupha
Kamina ngicela amanamba awu ngeke awu anginawo cabanga anginawo sikhuluma ngama-email no-boot limit makuthi khona umsebenzi kumele siwukhuluma phela ngibe uthando lwethu mntana umuntu belingoma wololo bezohlukanisa unyaka bezojabulisa abantu uphula imithi nangu 10-111 sifonela bomthetho manje ngani abantu necala ngani abantu ukuthatha inhliziyo yami ngiqala ukubona sayitsheni nguye lona wathatha inhliziyo yami ibheka icele baba ngimtholile umuntu owangithathela inhliziyo yami ngoba ukubona ukuthanda unjani mamazi ngiyaphila kunjani kanti umZulu lutho-ke cabanga ngumSuthu mina ngiyena umSuthu nangiyena umZulu mfethu kuyambona lapha umZulu wakamshwadiba wena akekho ngumSuthu angiyena umuntu angithi ngisho kanjalo kanti isiZulu sakho sihle kanje angazi ngabe uzokhuluma sazama mfethu awulele ngani kodwa mina nginenkinga mfethu silalisana ngoba inkinga sizobuka ngazo futhi ngiyadlala angilele ngoba angikhathele namhlanje ngizohlangana nawe kungekudala overport lapha eCheckers ayibo wena na bani lona inani senifuna ukusibulala niyasitoka manje 10-111 sifonela bomthetho manje ngani abantu necala ngani abantu ukuthatha inhliziyo yami ngiqala ukubona sayitsheni nguye lona wathatha inhliziyo yami ibheka icele ngimtholile umuntu owangithathela inhliziyo yami ngoba ukubona ukuthanda umuntu lokhu ibulawo ngathi ngilisiwe nakho ngizogcina sengihlanya ngengqondo and here you are speaking the language like it's yours ukuzama mfethu komele ufone ngoba izohlangana ngempela ayibo 10-111 amaphoyisa apha nkosami asenifuna ukusibulala ngeke ngibona ngigqome kaningi mina bengithi ngifuna umaqondana wami uwaphela umzimba wami bafethu kodwa bafethu maskandi angimtholi umaqondana wami nyamaza ukuzani masesho njalo waphela umzimba wami ngigqome kaningi mina bengithi ngifuna umaqondana wami waphela umzimba wami angimtholi umaqondana wami ngigqome kaningi mina bengithi ngifuna umaqondana wami waphela umzimba wami angimtholi umaqondana wami Kuba nelokhuzane ezamthanda indaba ingenalo imiliyoni la cha nilafethu yazi niyarobha ngikhana ziyamthanda bathunkile bithi jalo yana shutha abafana bazenzile ula ngiyacela ukwese ngelinye ilanga ngezokhona
Khona la. We ngizotrenda. Hayi my baby. Ngikuradela ngoba siyathanda nami. Isithanda sami bengidayiwe izulu ngimayakayaka. Oh ngixolela sithando sami. Sithando sami bengidayiwe izulu ngimayakayaka. Oh ngixolela sithando sami. Ngilale ngicathule empedini. Ngaboni ekuseni. Ave ngikuthanda nami shemba lethu. Engeke mfethu ezokucula nje mfethu usoze. Ayabo leyo ke futhi into engayisitshela ukuthi soze ngayenza empilweni leyo. Hawu. Ningangihleka yini mangingitshela ukuthi i-national anthem kaSiceli ngihlezi ngizwa abantu bekhuluma ngayo. Hlezi ngizwa abantu bethi bayayithanda kodwa mina ngiyazi. I do not know it. I don't know Siceli's national anthem. I'm not familiar with that song. So please don't judge me. Do. I won't judge you. Ngihlanya ngempela ngaye. Ngayicula kakhulu le ngoma bafethu. The day ngayicula kakhulu le ngoma. Yabo the day ngathola ngayo Steve Maiden. Leyo ngoma ngayilalela usuku lonke. Angisano rooms ngaleso sikhathi. Urooms esecikekile ngilokhu ngiyiphindile mfana kuspeak lokhishilo. Mase ngicabanga ngayo usuku lonke. Ubusuku bani? Wacabanga wena ubusuku kahle. Hayi lona. Ngihlanya ngempela ngaye. Mase ngicabanga ngayo usuku lonke. Ngihlala ngikhuluma ngaye njalo. Kanti ungliseni udala ngigula ngempela. Wena ulora limit every day. Ha ke lori limit. Awuna limit ke mo lorang nna. Limit ena ha ke mo lori. Nimzile wafana ulimzana ekhuphuka ngelokhuzana laphana ngaloshuni no welokhuzana laphana kuMahala ecula iphephe performing ngibona ivideo laphana epagini lika Silinda laphana perform Mahala khana nantsarimi uhlala Mahala lokhishilo la uhlala Mahala There was one of us on the stage. I get to my location. Go do. I nanilla. I know what in a natis last. I get a what do. Imagine the scenario. Imagine our imagining. Yes. Do. I seven glenilla la panos bugo. No cylinder, no some fan la pan stage. No boom. Lapis la pan. Do. Ngisamamezela osibuko manje. Ithi ngisamamezela osibuko kanjani? Ay. Ngene dayide ngwena. Mangena dayide ngufethu ngena futhi siphakamisa izandla kanje. Sebeyamemeza ke lapho kamu. Mina ke lapho ke nginitshele ke ubulima bami. Uthola ukuthi mhlambe ngifike naye kuleyo gig wezwa. Ngifike naye kuleyo gig but mase ephakamisa izandla kanjena angisamemezi nami ngathi nami nje ngiyaqala ukumbona empilweni yami. Sisamemeza ke la phansi silokhu siyajump. Bakwasho bethi bake bayakhamba ashaye lo shuni wakhe lalela. Ayo. Ethi sanibona. Ay bafana lapho.
mnikezeni ama-aura points wakhe nomfana. He has aura. He's got aura. Sanibona sekumemeza uKamu-ke udlula wonke umuntu estadium lapho uKamu ufike naye. Angazi mina ukuthi uKamu usuke sephaphiswa yini. Ufike naye. Kodwa into ayimemezayo la. Sanibona ke thu we sawubona bobhuti wasenkandla. Good morning. Hayi man, good morning yani ebusuku. Sawubona, kodwa niyangizwa vele singisivele nje thina siwuZulu vele singisi. That's thina siwuZulu. Bafethu ngine-addiction ye-coke. Ngiyakuthanda. Ngomhla 29 sisemnambithi sonke ngisho guys. Yenzelani mina-ke. Do it for me. Sinemnambithi. So supporta ubhuti Menzi. Uyadeserve nkosi yami. Umuntu washaya i-album. Hey bafana. Sinemnambithi nje somenzile iqiniso uMenzi. Lapha neseClass Park ngomhla 29 November. The man on his hair. Kidula. Kokaimo. You're the man. Ubuthanda lwethu ndano umuntu belingu bolulu. Bezohlukanisa unyaka bezojabulisa abantu. Ngoba luhle lufanele ukukonyeliso. Orengo ngiyaqala ukubona umsuthu wazi uMaskandi kanje. Wethu we are within nami ngikhonzile ndoda engulimit noMenzi. Bathulile abajayeli abaphapha. Na uphapha lutho ke ngosami mina ngibe. Ake sodulile Lesotho. Ake wala Lesotho mina ngwana Harry Smith. Amehla akho ngathi awukho right. We move mfethu semhlabeni lana kona kunzima. Usiqhubekeni ke kodwa nempilo. Ngoba luhle ngoba luhle. Lufanele ukukonyeliswa. Endondo yekhethelo lufanele ukubongwa. Endondo yekhethelo ngoba luhle loluthando. Ngoba luhle fanele ukukonyeliswa. Endondo yekhethelo fanele ukubongwa. Endondo yekhethelo ngoba luhle loluthando. Nawe ngikazi ubona ngoba nomunye umuntu uqhubeka kunjalo. Uqhubeka ngiyabonga. Thank you ever so much bakithi. Limit. That's how I meet you. That's how I put my bona egaris. Oh, bakithi. Sis mkhaya. Muhle sesingiyabonga mfana kagogo. Sebeze basichatha dala nomona. Phela bezithandana kabi. Sebeze basihlukanisa abanomona. Phela bezithandana kabi. Angazi why, but I think le filter le iyangifanele. Ngoba sasifungile uthi ngesikhathi ngabantu
ngoba sasifungile uthi ngesicathe ngabantu yawe basiloyile dali basiloyile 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 dali basiloyile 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 dali basiloyile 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 dali ngoba sasifungile. Why nifuna ukungiphatha? Why nenza njani? Iphupho lami lanamhlanje lihle, iphupha hlengisengane. Iphupho lami lanamhlanje lihle, iphupha hlengisengane. Bese ngiyazi-ke ukuthi thina after lapho besithi Black Mampatile kwabaqashile kizena Black Mampatile kwabaqashile kizena Black Mampatile kwabaqashile kizena. Vula image now. Wemfana mi wena awunamkhonto awunasibhamu wena uyonqoba ngani? Wemfana mi wena awunamkhonto. Okay-ke manje-ke siyalala. Can we sleep? I think we can sleep njengamanje. Bye. Sithanda zami uzonibona. Mangiphuma kule era le ngiyona bengicheck nje I was shaking you bantwana bababa. Cela number yami bathu ndona kanithile jwang. Bengicheck nje bantwana bababa shem. I was shaking you. Good night. Nibe right. Indeed, uyanithanda-ke ukamu. Happy 1 year anniversary to you too, my love. Happy anniversary to us. Yeah. Shuthi-ke yeah, leyo nto-ke ngisho uthi papa yini. Ngiyanithanda. Nibe right. Papa yini phela, ibo ishoni phela nani ukuthi papa yini. It is an event. Where is this man? Bye. Yeah, there you go. Good night.